Nginibingelele, nginamukele ekhaya lethu la esichaza khona kabanzi ngamaphupho. Uma ukuthi umusha kule channel usanda kungena, ngicela-ke ushaye u-subscribe ukuze-ke ungaphuthela mhla sengibuya nenye ividiyo ngizophendula lo mbuzo ozowubuza la kwi-comment section wephupho. Uma ukuthi ibuka ku-TikTok le video, thatha inamba kwi-bar noma ungi-inbox ucela inamba, ngizokunikeza-ke inamba. Bese-ke uyasiwathapha njalo iphupho oba nalo. Baningi-ke ababuze amaphupho ngezilwane, ngizozama-ke ukuzichaza zonke. Amaphupho ngezilwane zasendle. Ingabe asho ukuthini amaphupho mayelana nezilwane? Lokhu kuhlanganisa izilwane ezidla intuthwane, kuhlanganisa izimfene, amalulwane, izinyamazane, amakameli, izingwenya, izimbila, izindlovu, izimvubu, izimpisi, izingwe, amabhubesi, ochakide, izinkawu, onogwaja, amagundwane, ufudu, kanye namadube uqobo. Ake siqale-ke la sikhulume-ke ngezilwane, ngesilwane esidla izintuthwane nomuhlwa. Uma-ke uphupha ubona isilwane esidla izintuthwane nomuhlwa, uzobhekana neshwa ikakhulukazi-ke izinkinga obungazilindeleki lapho osebenza khona. Amaphupho ngemfene. Uma uphupha ubona izimfene kufanele-ke uqaphele ngoba kunabantu abafuna-ke ukukudla izithende. Amaphupho ngenyamazane. Uma uphupha ubona inyamazane ngokujwayelekile kuwuphawu olubi ukuyibulala noma ukuyizingela, kusho ukuthi-ke uzolahlekelwa okusemqoka kuwena maduzane. Okungaba ngisho umsebenzi wakho lo owenzayo. Isikhathi esiningi-ke kusho ukuthi-ke uzohlangabezana nempikiswano enkulu nomunye-ke umuntu khona eduze kwakho. Amaphupho ngekameli. Uma uphupha ubona ikameli kuyinhlanhla enhle ekusaseni lakho. Amaphupho ngezingwenya. Uma uphupha ubona ingwenya kuwuphawu olubi. Uma uphupha ingwenya kusuke kuzokwenzeka into embi. Kokunye ukuphupha ingwenya kusho isifo, umshophi noma umonakalo ozokwenzeka. Kuba ngcono-ke uma kuwukuthi ekuyiphupheni kwakho leyo ngwenya ayikulumanga, ngoba lokho kusho ukuthi-ke noma ungavelelwa umshophi kodwa umonakalo ngeke uze ube mkhulu ngaleyo ndlela. Ukuphupha ingwenya kungathi-ke uyakhohliswa. Kungaba obathandayo noma kube ukuthi-ke uzoba sempini kungekudala. Amaphupho ngembila. Uma uphupha imbila yeqa endleleni yakho kusho ukuthi uzoba nenhlahla. Amaphupho ngendlovu. Uma uphupha ubona indlovu kusho ukuthi uzothuthuka empilweni futhi ube nempilo enomdlandla. Kuphakathi kokuthi-ke uzothola imali obungayilindele noma uzothola umvuzo wokusebenza kanzima empilweni yakho. Amaphupho ngemvubu. Uma uphupha ubona imvubu kufanele uqaphele esikhashaneni esilandelayo. Amaphupho ngezimpondo. Uma uphupha ubona izimpondo zesilwane kuwuphawu oluhle futhi lokuthi-ke uzoduma. Amaphupho ngempungushe.
Uma uphupha ubona impungusho kusho ukuthi kufanele uqaphele ingozi. Uma-ke uyibulala impungusho, kodwa-ke uyonqoba empikisanweni ongase-ke ube nayo. Amaphupho ngezingwe. Uma uphupha ubona izingwe, kusho ukuthi kunezikhathi ezinzima okusamele lapho, futhi-ke kuyofanele ubekezele ezikhathini ezinzima nokulahlekelwa. Amaphupho ngamabhubesi. Uma uphupha ubona ibhubesi, kusho ukuthi kunengozi eza kuwena. Uma ulehlula ibhubesi ephusheni lakho, kusho ukuthi uyovuzwa ngokuzikhandla kwakho, okungaba ngokudumo noma impumelelo emsebenzini. Uma ucabanga umshado, kusho ukuthi umlingani wakho uzokwenza lokho. Amaphupho ngemvukuzane. Uma uphupha ubona imvukuzane, ukusebenza ngokuzikhandla kwakho ngeke kukuse ndawo okwamanje, kodwa-ke uphikelela uyoyibona impumelelo. Amaphupho ngocakide. Uma uphupha ubona ucakide, kusho ukuthi umshado wakho uzoba sengxakini. Uma-ke ucakide uphakamise umsila wayo, uma edlula ngakuwo uzoba neshwa. Amaphupho ngenkawu. Uma uphupha ubona inkawu, kusho ukuthi-ke kunabantu abazama ukukuphamba kwakho. Kufanele-ke ulindele nanoma yini uma ufuna ukuphumelela. Amaphupho ngegundwane. Uma uphupha ubona amagundwane, kusho ukuthi-ke kunenkinga eza ngakuwena. Abanye abantu baphokophelela ukuchitha izinto zakho. Uma uphupha ubona amagundwane, kuyinhlahla kuphela uma emhlophe. Ngale kwalokho kusho ukuthi abantu bazokukhaphela. Amaphupho ngonogwaja. Uma uphupha ubona unogwaja, kuyishwa uma umnyama, futhi kuyishwa kakhulu uma ungena ekhaya lakho. Uma kunogwaja omhlophe, uyowehlelwa izinto ezinhle. Amaphupho ngedube. Uma uphupha ubona idube, kusho ukuthi kufanele uzinakekele, kungenjalo uzogula. Amaphupho ngenkalankala. Uma uphupha ubona inkalankala, kusho ukuthi ishwa lisendleleni liza kuwena, ikakhulukazi uma-ke kungekudala unohambo ngaphezu kwamanzi. Amaphupho ngombokwane. Uma uphupha ukuthi ubamba ubhokwane, kusho ukuthi-ke uzoba nomshado omuhle. Uma-ke uphunyula umbokwane ngemva kokuba-ke ubusuwubambile, kodwa kusho ukuthi uzobhekana nokwehlulwa kungekudala. Ukuphupha ngenhlanzi. Uma uphupha ubona inhlanzi noma ufishi, kusho ukuthi-ke uzoba nempumelelo emsebenzini nasempilweni yakho. Uma uphupha udoba inhlanzi, wayibamba uyoba nenhlanhla. Uma iphunyuka uyolahlekelwa yizo zonke izinto ezisemqoka kuwena. Amaphupho ngezimpisi. Njengokuphupha inyoka, ukuphupha impisi kubika ukuthi kukhona isitha esiyingozi kuwena. Lesi sitha kusuke kungumuntu omkhonzile kakhulu. Wena uzitshela ukuthi-ke ubudlelwane benu naye buhle kakhulu. Kungaba yilunga lomndeni wakho, kungaba ngomunye wabangani bakho, kungaba umakhelwane wakho, futhi kube umuntu osebenza naye. Lezi zibonelo nje zimbalwa. Uma uphupha izimpisi zingaphezulu kweyodwa, lokho kuchaza ukuthi kuneqembu labantu abayizitha kuwena, futhi ukuzwana kwabo kuhlangene ngawe, bakhuluma ngawe. Enye futhi incazelo lapho ukuthi uma uphupha khona impisi, ngeyokuthi lokho
kungabikezela ingozi ekusaseni lakho wena ophuphayo. Kanti uma umuntu ephupha zingela futhi ebulala impuzi, lokho kungasho ukuthi lo ophuphayo uzokulwa anqobe isitha. Amaphupho ngengonyama, leli phupho elingajabulisi neze. Ukuphupha ingonyama kuyibika lokuthi esikhathini esingeside uzozithola ulinyazwa umuntu onamandla kakhulu ngokwesikhundla akusona empilweni yakhe. Isibonelo, lowo muntu kungaba yinkosi, yinduna, umongameli. Lezi izibonelo nje. Esimweni somuntu ngomuntu kuya ngokuthi ungubani futhi-ke ukusiphi isikhundla futhi uwenzani empilweni yakho. Ukuphupha ngofudu. Ufudu liyisilwane esaziwa ngokuthi yisinokwe. Uma-ke sihamba futhi-ke siphila isikhathi eside kakhulu kunezinye izilwane eziningi. Kanjalo-ke nasemaphusheni siyibika lokunjalo baso. Kulokho kusho ukuthi usuke ukuzama. Ukuphupha ufudu kuchaza ukuthi lokho ophokophelela ekukufeza ngemizamo yakho imvamisa ukuba yibhizinisi yezithelo, kodwa-ke kuyogcina kucacile ngemuva kwesikhathi eside usuthola imiphumela. Abanye bathi-ke ubona ufudu kuyishwa ibhizinisi lakho ngaphandle koma ulibambile waludla. Lokho okuwuphawu lokuthi uzophumelela ngenxa yokuzikhandla kwakho. Ukuphupha ingulube yasendle. Uma uphupha ingulube yasendle kuyefana nokuphupha izimpisi kumbe izinyoka, ngoba wonke lamaphupho axwayiswa ngokuba uba khona kwesithi empilweni yakho. Kuwuphawu ingulube yasendle, uphawu kuhluke kulawa amanye-ke amaphupho ngokuthi uphupha ingulube yasendle noma ingulube ekanjani. Ukuphupha ngendlulamithi. Ukuphupha indlulamithi kungasho ukuthi kukhona amathuba angcono empilweni, noma-ke usuke uzokwazi ukufeza izifiso usuke unazo. Ukuphupha indlulamithi efile kungasho ukuthi-ke uzolahlekelwa umuntu obalulekile kuwena, okungaba-ke ukuphela kobudlelwane noma-ke ukwedlula komuntu omkhonzile emhlabeni. Ukuphupha indlulamithi ebaleka kungasho ukuthi kukhona izinkinga ubalekela ukuzixazulula. Ukuphupha indlulamithi idla kungasho ukuthi kukhona ingcebo ezayo ngenxa yokusebenza kwakho kanzima. Ukuphupha izindlulamithi eziningi kungasho ukuthi-ke uzobusiswa ngezingane eziningi, noma kungasho ukuthi kukhona ozokhulela noma-ke ozokhulelisa ekhaya. Ukuphupha indlulamithi igula kungasho ukuthi kunomuntu usondelene nawe ozolulama abe ngcono ekuguleni kwakhe. Mlaleli, uma ukuthi umusha kule channel, bengicela ushaye subscribe, ushare link, uceleke nabanye bezo-subscribe, bese uyabuza lapha kwi-comment section iphupho obenalo, uceleke sikuhlaziye lona nakabanzi. Mawuthi buya ku-TikTok, thatha inamba kwi-bio noma ungi-inbox ucela inamba, bese ngibuza ku-WhatsApp njalo iphupho ozoba nalo ekuseni. Nisale kahle.